Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Bathi umtimanti umabuya ubambolunye uhlase bodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyatsembana Couples Reaching Phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are definitely looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger, Cream de la Cream. Ufuna ukwenza show uthela itswayi phakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome Dlamini, Shandele Bobo, She Popo, She. Take me straight to the couples. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyatsembana Couples Reaching Phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. King Ginger, Cream de la Cream, intwana yase King Indlovu. God ngiyabonga. Ngithe mangithi ngithanda ibhola, wathi uGod akunankinga ngizokuvulela i-team. Ngwenya Football Club, it's official bafana, all the way from King Indlovu KwaZulu Natal. It's King Ginger, Cream de la Cream. Ngiu-coach, ngiu-chairman manje. I'm a CEO of a company. I own a company. I own a team. It's called Ngwenya Football Club. Siyatravela ngiqeda ukusayina nje iplayer eli international umfana wala izim striker ntwana yami ukhona eclubini yami signwe yimi njengamanje ngizosayina nabanye nje abaningi but I have international players and local players. We are based in King Indlovu. Academy se King Indlovu is a B Youth Foundation Academy by King Ginger. The team is football Ngwenya Football Club by King Ginger. The players are rarara by King Ginger. Welcome uzodlala emethande etimini yami sign part time abafeba sibafune etimini ngifuna masingene oh god wala yo lento kudlala etimini imnandi kudlala etimini yami hayi ke plus kuzovela kwicamera ukuthi yimi ngiwabulele lama yo ngizogogisa nangu omunye umdlali webhola my brother sanibona ninjani mfethu siyaphila ngadina man awuthamba uyadlala ibhola oh thank you mina mfethu ngoKing Ginger mfethu ngine team yami ibizwa ukuthi Ngwenya Football Club. We are based in KZN King Indlovu. So I'm scouting for players, male and females. You know, ngathanda na ukuthi uzodlala team yami. Scout mina. Yeah, ngiyascout mfethu. Ungangibona ngidlala. Angidingi ukukubona. Ngizoyitrainela wena. Kanjani? Uyophuma upelepele engifunayo mina. Sister niyaphila? Ngiyaphila njani? Ngicela ngivumele ngimsayine mfethu. Yeah, Yeah, he's a true player ne? He's a true player ne? No mina ngithembe wena sister ukwambona edlala ngithi. Yeah power to that. Ngoma sister uthi ukubona udlala. Yaphama mfethu ubani igama? Sibonela futhi. Sibonela. Hayi mina mfethu ngoKing Ginger ngisuka eNgwenya Football Club but futhi ngisebenzisana ne-University of Ngwenya UJ which is UJ nina ngokwazi kweni but thina ngokwazi ukuthi UNJ. So senza ifilming khona. Namhlanje sikhiphile ukuthi sikwazi ukuthi sihambe go around sibuza abantu ama questions. So ngicela nje ukunibuza a few questions bese siyaqhubeka sibuza nabanye. Konke uba igama? Sibonela mamazi? Bani? We talk. Oh, ngicela simanye ya ungadina ukuthi khona isoyishaya kahle into zethu. Sure. So my brother, tell me mfethu wena noma isister niyathandana? Yeah, sasandana. Oh, se ungathini uyithandana ngomuntu wakho? Umuntu wami is very calm, uyangihlonipha.
always uhlezi nami. Uyakusupporta futhi. Support into engiyenzayo uhlezi ema-crowd. Ekhona. So Show support enkulu umba. sister, how do you feel awubona abanyana ku ground tung? Bari yeah. Utla roba la. Ke ba jealous. Ne? Atuzolala. Showcase. No power to that, but at least you support him, right? Yeah. Okay. Wena sister ungathini oyithandayo ngaye? Hayi, uquiet, wa communicator, usharp kore yonke into. Yonke into imjojo. Yeah. Power to that. I like that mawuthi yonke into imjojo. So I want to know from you sister, in a scale of 100 ukare umuthepa kae abuti? Sorry? Ukare umuthepa kae in a scale of 100 abuti? Hayi, ke mo fa 100. Wathepahala ne? Too much. Wena uyithepa kae? 100%. Wathepahala ne? Usho? Ke sure. So is there anything you want or is there anyone you are dating besides him? No. Ke ena fela. Ke ene fela. Nice. So iteng to batlang go ikopela matshwarelo. Maybe o wa dira le ratana o boilukisa gape ba sa bone mara you feel like man he deserve to hear me say sorry. No, hayi untho thing. Ho hang. Yeah. My brother, in a scale of 100 ungathi mthemba ngani nani mama? 100. When we themba ngani? 90. Wena? Yeah. Sure. Shotha uyithemba umthetho wakho? Ngiyithemba. 90. Kodwa uyithemba kancane. Yeah, ngiyithemba kodwa nje ngiyithemba. Hawu indoda mfethu indoda. Ukhona nomunye umuntu ohlekisana naye njengoba ungayithemba? Leka. Lapho uyayithemba. Ngiyithemba. Phakathi. Uyamthanda my sister ne? Kakhulu. Kakhulu. Hlabe ngakhe mfethu. Tshela uthamthanda. I love it mfethu. Oh phela Yeah. Hayi. Hayi okay. Yeah no umuntu wakho mphindi. Sengikhohliwe. Hayi. Okay, ikhandlela sesilibambileke. Siyacha, sikhe izandla sibamba ikhandlela. Before nginidedele bafethu cause vela ayikho into eningi esingayikhuluma, niyathandana ni right. Kunento esiyenza la ethi loyalty test. I-loyalty test is whereby we switching phones for 60 seconds. Wena sister, ufe umuntu wa gago phone ya gago ra ishebe on WhatsApp, Facebook awuyiberekisa, Instagram awuyiberekisa gore ufletele bomang. Same applies to you nawe mchita wami. Si check ifone yakho ngithi wena ufihlile uthi we outside grand, we outside sharp wena. So awuna nkingi. Nenkinga bro. No, na ke na bothata pele. Yeah. Woza ngapha brother. Woza ngapha. Hlahla ncane sister. Woza ngapha yeah. Yeah, mina let's phone. Silapha. Let's phone sister. Kanti indaba mfethu manje yini ngeke ngiyithathe ifone yakho. Nginawo amafoni ami. Sister yayibona indoda yakho uthi yenzani? Yeah. Why wenza nje mfethu? Next. Hayi. Sikadira dayiding. Ngari thome ka my sister. Aqube. Awuyivule sister. Angithembi. Uyongibambela. Ngoba ugrampi. Sibheke WhatsApp. Now. Nazo. Bese ngithype la. Makuvela igama lakho la ungitshele. Makuvela igama lakho la ungitshele. Makuvela igama lezinye amanye amagweja la ungitshele because batho ba batlabe ba uthathela moto wa gago, ne? All right guys, my name is King Ginger Cream Dala Cream on WhatsApp right now. We're about to tap the trends. Tap lapho uthi I love you. Sister, enjoy. Wena le muntu so awushaya. Kanshela. Delete, tap uthi sex. Khonto ezovela. Kanshela mara nna ke rata motho wa ka. So wena awubuyile umuntu ka sex yawo No. Delete lapho uthi I miss you fake heart red. No Sanjay. No. Yeah. Awuso date nje. Awuso lahle kokazi. Akava kufihla kokazi ke ba buthisa botle ka di 100 rand abana go mplela Intombazana la. Brother! Hola! Vele intombi ngiyacabanga umnganakhe lo. Delete. Tan money. Ke mawa fang tšhelete. Ke ene umfana. Ayakuvali. Ngivile style. Ngathi awufuna ukuyichecka le phone bethu. Serious. Delete lapho uthi I'm pregnant. Phela banokuqamba manga bari ba pregnant kanti hayi bafuna ukucela imali.
Foni yakho yabhora. Hayi. Akuveli lutho. Kanti wena umtypelani mangaveli lutho. Sani come outside. Kwayena ka type itwa. Kanti ring la wafona vela. Uyokata khona. Owafona. Ayikuvela mina la. Uthi wena umkhiphayo. Yeah. Wena wedwa. Buka nje uzovela ezintweni eziwiki. Fanele ngabe uvela la uthi khona sex, uthi khona ha, uthi khona Asikhulumi lokho siyawenza sikukhuluma. umtypile umani. Yes. Awangicela imali udala. Uyawudlala Facebook? Yeah. Shona Facebook mkhulu sheshe. No. Mase ngithatha uzothatha la. Might no results la ungitshele or mayiveza ama unread messages ungitshele ngesiwasebenza wena because awafundiwe. All right. Okay, cool. Type uthi I love you fake heart red. Wena na. Ayisavela mina yini lo? Uyawudlala Instagram? Yeah. Yeah, ku same applies. Inbox. If it's no results ungitshele. If iveza wena ungitshele no ish. Hayi, ayizangayilayi. Sister, ya delete ani? No. Savela mina still. Uzizwa njani ukubona ukuthi lengane lena iloyal? Akujwayelekile phela. Eish. I'm happy because bewangishithile. Umuntu oloyal. Uyadingeka vele umuntu onje. Buka lo mntana ukubuka kanjani? Ubukana ngama Nganda nami. wine bukana ngama outside room ama back room eyes. Kanjani manje? Lamehlo lawa asema roomini yabona. Hayi wase bedroom, awasema roomini ngemuva. La uzangithola. Mnika ifoni yakhe bethu. Ngimbona umngqubuza nje ngala angisawazi. Ngagcina nini lamehlo. Uthi sheshisa. Awuvule nawe ngokujabula ujabule mawuyivula. Happy. Smile please. Please. Nawe bejabulile ngithi umbonile. Bheka WhatsApp lapha. Ungodluli nawe. Yeah. Mase ngithatha uzothatha la. Makuvela igama lakho la ungitshele, makuvela igama lezinye ifebe la ungitshele ngoba lezo ifebe yizo zoba ifebe nomuntu wakho. All right guys, my name is King Ginger Cream de la Cream on WhatsApp right now. We're about to tap the trenders. Type lapho uthi I love you. Yini awuthamba bakushelini? Washintsha. Yajuluka manje ngabe yami yabovu manje. Hlakala dintle. Udinhle. Ya. Kuhle. Khuluma ngithi. Ubuhle nodinhle. Avezi. Ubathanda behlehleze, ohle. Abangani bami mfethu la. Kanjani uthi I love you kubona? Abangani bami. Usho Abangani ngisho ukuthi I love you. type uthi sex sibona ukuthi udinhle nobunhle abangeke bavele yini. Uyaphi? Balekelani? Yeah, batlhagalla ba. Batlhagela. Good. Sister, ngicela ungene ku dinhle uye ku media ubone ukuthi akhona dinepe na dinhla na abadisendela mona wa gago. Ngabe yakhulu kahle. Ngabe kahle. Sorry. Kahle. Ngifuna mfethu. Kahle wena. Ungavumi. Uzodala uthi welcome njalo enza into angayimisela ukuyenza. Ungavumi yazwana. Angavumi. Abangani bami labo yazwana. Ngicela ungimemela la. Miyeke lo welcome, miyeke. Kahle ungezi kumina. Besifuna mfethu. Sabuka lana ngithi Besifuna mfethu. sibuka ithombe kadinhle. Sibukelana. Hayibo. ini? Oh now uyazazi. Hayi. Angifuni. Socabana. Uyavuma lana. Akuyena ubhebe wakho lo angithi udinhle lo. Yeah. Hayi mubuthi ubani udinhle? So wena untsha budintle di out. So wena nodinhle udinhle ubuyakusendela izithombe ezinhle kanje? Uphi yena futhi uthe udinhle nobani nona? Ubani uzinhle or something yini? Udinhle ubuhle nami. Uyabangani bami labo. Hey kahle. Akusendela izithombe ezinhle kanje wena. Wena wethu uthola izithombe ezinhle kanje abangani abanjani abasendela izithombe ezinhle kanje? Zamabele. Nagana. Zamabele. Ingongono. Lo abantu bahlukanisa kanje. Yo, sibonelo. Ayiwamphoqa yazi. So sister sazoqhubeka nijole nalomfana njengoba umbona ukuthi uthandana namantombazana nje. Mikeni. Sazoqhubeka uthaqhubeka.
Ngisikhuluma kancane. Ukhulumani? Oh, nifuna ukukhuluma nobabili? Nifuna ukukhuluma nobabili? Sister, asimnike ithuba akhulume nawe. Bayeka. Khulumani. Hayi thatha. Hey. Ayabona usazoqhubeka yamba? Musukubamba ingane wena. Hayi. Mawukuthi ufuna ukukhuluma naye kuzomela ngimnike imic. Mawungafuni akafuni naye. Thatha mic yakho uhambe naye. Asabe. Usazoqhubeka utshole nalo? Asabe. Ehutshitela kabanyana babayi2. bayi-2 kana kuyi-1 Yini wapaquza nje? Yini? Asabe baby. Push. Hayi. Ngitheni kuwe? Ngiyavuma wena. Yanto engizoyenza ngizovele ngitshela uwelcome akuqhaqhele ishirt uqimbe ngoba ngiyakubona ngathi ufuna ukuhamba ngeimbambo la. Baby asabe. Ngiqhaqhe ishirt welcome lo. Ngijwayela bulethe lapha unyalithanda leli shirt. Qhaqhe akasakuthandi. Qhaqhe man. Wena letha la lelo shirt. Asabe ufuna Qhaqhe. Hey sifuna ukuqhaqhe ishirt wena. Ngizotshela welcome akupaqaza mbambe welcome ngikhiphe. Kade ufuna ukubambe umvula isifuba kanje lo sijwayela kahle. Hey. Uyavuma. Yeah. Wena. Ha. Kusho ngishane igqomo lefana. Ho. Qhaqhe. Qhaqhe. Khipha la shirt. Khipha. Sister Rose usibambisa la khipha le shirt lo. Khipha le angithi kade. Letha leli shirt la. Yabona. Yeah. Sister. Ngiyalithanda le shirt. Yeah. Shit up face. Angifuni. Angifuni. Balithengaphi? Liyabiza le shit. Angifuni. Kade ufuna ukuliqhaqha ngithi. Sister, yayibona indoda yakhe ngithi. Uyavuma. Awuyeke ingane wena. Shit up face. Ufuna ukugcwalisela, ngifuna ukuligqoka. Awubambele mbambe le wangibuke. Shit up face. Hayi kugcwalisela wena. Mbambe. Tsek. Yey, angitshithelele ngane. Angitshithelele ngifuna uligqoka wena intonyadlala bamba la sister. Ngigqoke. Mbambe ngifuna ungibuke. If ngithanda uzoletha lelo shit. Hayi bo. If ngithanda uzoletha lelo shit. Uthini? If uyamenzani? If ngithanda Mengalethi. Mengalethi. Ungiyaphi. Gqoka le shirt lakho. Baby uyamnika na. Ya, Unangifuni wena. akufuni ngani? Unangifuni wena. Elami leli shirt. Yalibona yini welcome? Haw. Ya wena, walithengaphi? Sijwayela kahle. Haw, udlala ngale ngane uzogqoka nale shirt elihle. Uzongiqimbisa emgwaqeni. Yebo. Nami kwabantu. Yebo. Yebo. Kepisi lenkosi. Siyafanelana naye manje. Futhi kwena. Mbambe, ngithi mbambe. Yabona ngifuna umbambe. Fanele uzamba uqimbile. Umamba ngiqimbile yafana baby asabe. Sister sazoqhubeka ujole le ubadla uzamali yena? never Okay. Akasakufuni cela umtshela ukuthi awusama ubadla? akusatlhole ke go batla ne le di-number tsa ko di-delete mo founung ya gago o mbloke Sure. Beke ngenze ke. Asambe sister. Mbambe kanjalo lokhuzana. Kuba unchware. Ngiliboni. It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Mbambe. Dana seking indlovu bafethu my sister uphuka inhliziyo. Hayi ngoba sojola no my sister, but ngibonisa lo mjito ukuthi intombazane nje mfethu awuvele nje uchithe nje kanjalo kunamantombazane. Gqoke njengaye manje. Sister yabo ukuthi ngireplace indoda yakho. enomontle yang Yeah, yakufanele Mbambe. Ngamdedeli. Yeah. Iroot angifuni ngisaligqokile. Shit up face. Limnandi. Ngiyalithanda linjani welcome. Hayi lapho. Yini why ufuna le shirt wena? Why? Yeah. Awumveze lo ipaquza lapha. Ungiveze nami kahle. Akuyeni phebo wakho lo wena. Yeah. Yebo. Bamba ne jacket yamuntu wakho omusha. Awunamuntu wena. Thani sister, take us home. Kithi, Take us home. Take us home. take us home
Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Dala Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake